ukuthi into eyenzakala enga-advise ama-brand wena Silaqa khona ama-brand amaningi afikile nawabona aphinda anyamalala. You understand? Sure. Amanye okay, amanye ngavuka ngokuthi inkinga zabathakathi, amanye inkinga zani. Konke enzakalayo abafowethu ebashayayo. Namanye ama-brand abuya lento azofakaza athi into engisho iyona. Khona abantu abangena kwi-industry uNkulunkulu nedlozi benikwe ithuba. Kungena imali kalula. Umuntu adaka ukungena kwa 20,000 abone ukuthi okay makwazi ungena 20,000 kulenyanga na next month ingena omunye 20,000 sure. Ayinike ukuthi uzokwazi ukuphinda ukhanda omunye 20,000 awudle lo 20,000 roughly sure. Ajabule ashaye indawo umthole sekolive seku-empi ko-azar afune ukubamba standards somabhizinisi asebaphumelele. Sure. Afuna ukuphikisana nabantu emaklabhini, phupha ama-champagne. Kanti ayazi ibhizinisi nomona futhi ukutshela mina Silaqa. Sure. Yazi ibhizinisi wadla imali yakhe. Liyakukhombisa ukuthi ngoba mina. Sure.